Greetings bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ome phambi kwenu namhlanje uProphet Vuyo. I greet you all egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, bonke nje abamamele nababukele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakholwa ukuthi bazalwane, konke uNkulunkulu azokhuluma namhlanje kukhona enizokufunda kulento uNkulunkulu azoyikhuluma namhlanje, because I believe, bazalwane, kwisifundo bazalwane, ukuthi siyamnikeza umuntu ulwazi concerning a certain subject, because sishaya into yokuthi abantu bayakholwa kodwa abanalo ulwazi concerning the matters of the kingdom that they are in. So manje bazalwane, ngizo break down indaba yomthandazo so that you may know ukuthi singabazalwane yini elindelekile kithi njengabazalwane, ukuthi sikwazi bazalwane ukuthi singasindiswa nje bazalwane, kodwa sibe nezithelo zensindiso yethu, futhi sibone namandla omthandazo in our salvation. Hallelujah. So now bazalwane, ngifuna siye encwadini yethu la bazalwane, encwadini ya Book of Colossians, no, not Book of Colossians, the Book of Acts, chapter 10. Yeah, sizofunda lapha e Book of Acts chapter 10. I think i story nje esifamiliar naso egameni lika Jesu. So sizofunda lapha bazalwane, in the Book of Acts chapter 10. Mayiqala lapha ku verse 1, lithi iBhayibheli ke, "There was a man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian Band, a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. He saw in a vision, evidently about the ninth hour of the day, the angel of God coming into him and saying unto him, 'Cornelius.' When he looked on him, he was afraid and said, 'What is it, Lord?' And he said unto him, 'Thy prayers and thy alms are come up for a memorial before God.'" Let us pray, bazalwane. Father, we thank you for your word. Yes, Father, your word says your word is not only alive and active, but sharper than any double-edged sword. Father, it separates, Nkulunkulu namandla, the bone and the marrow, the joints and the marrow, oh God, in the name of Jesus. Father, it even searches our deepest intentions in our hearts and our minds, oh God. The word, oh Father, is powerful. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, it separates even the spirit and the soul. Your word is powerful. Father, create a new thing in us by your precious word. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Bazalwane, la sifunda khona ke, iBhayibheli lisitshela more about a man who was a man that feared the Lord. So sikhuluma ngomuntu la bazalwane owayengasi umJuda, futhi ke bazalwane ke wayengabalelwanga futhi kwizethembiso zika Israel uNkulunkulu wayenazo ngoIsrael. But nayo into engithintayo bazalwane, ukuthi kukhona into bazalwane eyenziwa umuntu, and umuntu ongabalelwanga ezethembisweni zikaIsrael, umuntu wayenganaNkulunkulu, but because he believed, he had faith. Ithi iBhayibheli umuntu lo wayekholwa and bazalwane wayemesaba uNkulunkulu. Manje ubazalwane, lo muntu lo bazalwane abakabizwa, abakafakwa kulento yombuso kaNkulunkulu, but yet lo muntu lo uyakholwa. uNkulunkulu bazalwane kaIsrayeli. So yamthinta lento uNkulunkulu esezulwini ukuthi lo muntu lo lento ayenzayo ithinta my divine plan. Ngoba bazalwane ke into yensindiso akusiyinto bazalwane eyamanje, akusiyinto bazalwane futhi eyafika bazalwane after uJesu bazalwane seqeda ukuvuka kwabafileyo mayithumela abafundi ukuthi bashumayele ezizweni zonke. But this was a divine plan of God ukuthi bazalwane nabezizwe basindiswe. Kahle into yensindiso bazalwane ukuthi ifikele ezizweni zonke, yahlele emaphakadeni. So now bazalwane ngifuna ubheke bazalwane what triggered God ukuthi bazalwane azathinteka sezulwini, athinte umuntu ongabuyi kwisizwe sikaIsrael. Uthintwa number 1 ukuthi this man uyakholwa yimi. Number 2, this man bazalwane in the Bible he feared God. But azange phele lapho ke bazalwane, lithi iBhayibheli lo muntu lo bazalwane bekuneminikela ayenzayo. Oh my God, yes, lo muntu bazalwane akakholwa bazalwane, akekho bazalwane qualified ukuthi angabizwa ngekholwa bazalwane, ngoba bazalwane akabalelwa kuyithembiso sikaIsrael. Lo muntu lo ubalelwa kubantu abala njengezinja abangaphandle kombuso. Kodwa bazalwane sithola this person uthinta uNkulunkulu ngokukholwa kwakhe. Ngoba bazalwane awukwazi ukumthinta uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Osizwa kahle lapha encwadini yamaHebheru bazalwane chapter 11. Lithi iBhayibheli bazalwane ngaphandle kokukholwa akukho umthokozisa uNkulunkulu. Buka ke bazalwane, this man bazalwane akasindiswanga lo muntu, kodwa bazalwane lento yathinta uNkulunkulu asezulwini ukuthi I cannot rest bazalwane, kunomuntu osemhlabeni okholwa yimi kodwa engangazi. Bazalwane lo muntu angathi singabona uCornelius bazalwane nanoma bazalwane wayengahlanganyeli bazalwane la uIsrael wayehlanganyela khona, mama mabe nama nama living bread bazalwane, banama lama festival abanawo bazalwane, behlangana bazalwane njengesizwe sikaIsrael nama tribes bazalwane wonke ahlangene wonke ama tribes abaIsrael. Kodwa bazalwane iBhayibheli njengoba bazalwane bengavumelanga ukuthi beze, futhi bazalwane bebanokuma in a distant land. Kodwa bazalwane into engimangazayo ukuthi lo muntu lo bazalwane wayene certain information, wayene certain information about this God. Ukusho ukuthi ngamanye amagama this man bazalwane akusumuntu oyenethezekile bazalwane, ngoba wayebona ukuthi bazalwane phezu kwezinto abantu abakholwa yizwe emhlabeni there is a God who is above everything. Kusho ukuthi lo muntu lo bazalwane wahamba hambe waba nene information ayitholayo about uNkulunkulu uma ehamba bazalwane emane bazalwane eyoma in a distant lands la behlangana khona abantwana beIsrael. So this man bazalwane lento yamenza ukuthi bazalwane aqhubeke akholwe, lento yamenza ukuthi bazalwane amesabe uNkulunkulu, uthi wayenomlando ngoNkulunkulu bazalwane, ukuthi uNkulunkulu lo okhonza uIsrael bazalwane ukwazi ukwenza konke bazalwane. Kusho ukuthi unomlando ngoNkulunkulu, ukuthi kunofakazi ukuthi uNkulunkulu wavula ulwandle olubovu. So bazalwane lo muntu lo bazalwane wayemesaba uNkulunkulu, ngoba angeke bazalwane uwesabe into ongenalwazi lwayo. Kusho ukuthi ngamanye amagama uCornelio bazalwane into yamenza ukuthi bazalwane amesabe uNkulunkulu futhi akholwe kuye lo nkulunkulu, ukuthi bazalwane wabo ukuthi bakhona abonkulunkulu emhlabeni abakhonzayo, kodwa abakwazi ukwenza lento eyenza uNkulunkulu eIsrael. So this thing bazalwane lokholwa kukaCornelio kwathinta uNkulunkulu asezulwini, kwathinta uNkulunkulu ehleze esihlalweni sobukhosi. Wathi uNkulunkulu I cannot rest. Kunomuntu lapha bazalwane ongasiwa sizwe sikaIsrael, the person that we consider a dog in the kingdom of God. Oh my God, asengiyezwa lo sifazane bazalwane wayekhuluma noJesu athi nezinja ziyayidla imvuthuluke ewetafuleni. Yizwa ke bazalwane lo sifazane naye wayenesambulo ngaye lo Jesu, nanoba bazalwane wayengasiwo umbuso, kodwa bazalwane ngathi ikhona into kuye bazalwane eshoyo ukuthi nanoma ngasiwo umbuso kodwa lo nkulunkulu is not biased, kodwa lo nkulunkulu bazalwane wabantu bonke. Ngathi bekazi ukuthi lo nkulunkulu unamacebo amahle ngabantu bonke. Oh my God, ngoba bazalwane kuyintando kaNkulunkulu ukuthi wonke umuntu asindiswe afiyelele kulazini iqiniso. So now bazalwane nayo into itrigger uNkulunkulu bazalwane sezulwini. This man Ngale ndlela yayikholwa ngayo, azange ikhole nje kuphela, kodwa bazalwane, ukukholwa kwakhe kwamele ukuthi kuhambe nezenzo. Lithi iBhayibheli kwaba neminikelo ayenzayo in the community. So this man, bazalwane, awayengamesabi nje uNkulunkulu, bazalwane, kodwa kwakunenkonzo azenzayo in the community. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe yena bekatshela ukuthi, bazalwane, uyazenzela out of generosity, but bazalwane, kwamthinta uNkulunkulu lokho. Oh my God, oh my God. Lithi iBhayibheli, bazalwane, futhi le ndoda azange iphelele emnikelweni. Lithi iBhayibheli ukhonile, bazalwane, futhi bazalwane, labahasatha labaya. Lithi iBhayibheli, bazalwane, umuntu ukholeliwe, bazalwane, umuntu futhi othandaza njalo njalo. Ukhulunywa ngoNkulunkulu, ukhulunywa, bazalwane, ngomuntu la ongamazi uNkulunkulu. Ukhulunywa ngomuntu, bazalwane, onganabudlelwane noNkulunkulu kaIsrael. The person that is out of the kingdom of God. But sithola lo muntu, bazalwane, wenza izinto zombuso kodwa akangena embusweni. So yamthinta lento uNkulunkulu asezulwini. Wathi uNkulunkulu, "I cannot rest." Yela basaya. Lithi iBhayibheli, bazalwane, ngale ndoda le, ngale ndlela le ndoda, bazalwane, uKhoneliyo wayemesaba ngayo uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli he even taught his family to even fear God. Lithi yena nendlu yakhe bebamesaba uNkulunkulu. Kusho ukuthi le ndoda le, bazalwane, yayithatha lento, bazalwane, yaka-Israyeli, yasithatha izifundiso zakwa-Israyeli, bazalwane, ukuthi kuyahlala nefamily, bazalwane, kube nesifundiso osifundisa umndeni wakho kuze, bazalwane, iy'ngane, bazalwane, nepartner wakho bakhule ngaso leso sifundiso. Ngoba bazalwane, kwa-Israyeli kuba kuyenziwa lento, bazalwane, ukuthi uhlale nomndeni wakho, bazalwane, kudliwe i-holy communion. Haleluya. Kudliwe i-holy communion, naqeda, bazalwane, ubusise ney'ngane zakho. Kuba nesifundiso, bazalwane, osidlulise ey'nganeni, bazalwane, concerning your God, ukuze babazi nalabantwana abakhulayo ukuthi, bazalwane, la ekhaya siphila ngomthandazo, la ekhaya kunoNkulunkulu osezulwini esikholwa kuye. So bazalwane, ukuze mabekhula, bazalwane, bangahambi ngey'ndlela zabo. Mase bahamba ngey'ndlela zabo, kungabalelwa kubaba wabo ukuthi baba bazange, bazalwane, abanikeze isifundiso la ekhaya ukuthi kunoNkulunkulu la ekhaya esikhothama kuye uma sinenkinga, esibiza kuye. So bazalwane, this man uCornelius was so devoted to God. He feared God ngale ndlela ukuthi, bazalwane, he even taught his family how to fear God, and azange phele, bazalwane, ukumesabeni, but even to have faith in this God. Imagine, lo muntu akanabudlelwane noNkulunkulu, but is teaching even baza umndeni wakhe ukuthi kumele bakholwe kuloNkulunkulu. Yazi, ngiyakholwa, bazalwane, ukuthi uma umuntu enza umuntu, uma uNkulunkulu enza umuntu, kunento emntwini ayifaka, bazalwane, njenge navigate, ukuthi nanoba ungayaphi, God will always have track in you. uNkulunkulu, bazalwane, uzokuthola, bazalwane, nanoba ungayaphi. UNkulunkulu ekwazi ukulanda abantu emathaveni, uNkulunkulu ekwazi ukulanda abantu, bazalwane, ebugebengwini, if uNkulunkulu ukulanda, bazana, abantu abasejele, abantu, bazalwane, silahliwe ithemba ngawo, bazalwane, akwazi ukuba locate ejele, bazalwane, basindiswe ejele, baba bashumayele ejele, how much more, how much more that God can do upon mankind? So ngifuna ukuveza lento, bazalwane, ukuthi asinakeni lento, bazalwane, ukuthi kunento ethinta uNkulunkulu, and it's faith, it's faith. Kunento, bazalwane, yayikukhoneliyo eyayisho ukuthi uNkulunkulu kaIsrael unguNkulunkulu wami. So awukwazi, bazalwane, futhi ukuthandaza kuNkulunkulu ongakholelwa kuye. That's the tricky part. Awukwazi, bazalwane, kumele uqale ukholwe kuqala ukuthi ukhona lo uNkulunkulu, ngoba lapha encwadi yamaHebheru, bazalwane, in the same chapter, chapter 11, bazalwane, verse 6, lithi iBhayibheli bonke abeza uNkulunkulu bamele ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. That's number 1, nokuthi futhi umvuzo walaba abamfunayo. Before ezokunikeza umvuzo, kumele ukholwe kuqala ukuthi ukhona. You cannot pray to God, bazalwane, ongakholwa ukuthi ukhona. So i-prayer, bazalwane, it's a communion, it's a communication between, bazalwane, umuntu, bazalwane, noNkulunkulu wakhe. So that's prayer. Ngamanye amagama ngasho ukuthi i-prayer is a man, bazalwane, having a relationship with i-divinity. So uma ngikhuluma divinity, I mean, bazalwane, a celestial being. Ngamanye amagama ngikhuluma about a spiritual being, a man who is in the flesh having a relationship with the being that is not of this world. So kusho ukuthi ngamanye amagama manje, bazalwane, kune connection divine ethizeni, bazalwane, kune connection nje ethizeni enga-understandeki. So i-prayer, bazalwane, iyakwazi ukuconnecta, bazalwane, umuntu la emhlabeni nomuntu osezulwini. So indlela, bazalwane, i-prayer namandla ngayo, so yakwazi ukutriggerisha uNkulunkulu, bazalwane, yathinta uNkulunkulu, bazalwane, imithandazo kaCornelio, bazalwane, nomnikelo wakhe wathinta uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngale ndlela engichaza ngayo, lithi, bazalwane, lokhu kwaba yisikhumbuzo kuNkulunkulu. Oh my God, yizo, bazalwane, imithandazo womuntu ongasindiswanga yenza uNkulunkulu ukuthi, bazalwane, athumele ingelosi esuka ezulwini ukuthi izona kumuntu who is mindful of the business of the kingdom of God, naloko bazalwane engasiyi citizen yasezulwini already, but already, bazalwane, because of his faith, bazalwane, iyamconnecta lento noNkulunkulu wasezulwini. Ulaba hasatha ya le knowledge ukhona wayinayo, bazalwane, ngoNkulunkulu wasezulwini, yiyo lento eyatriggerisha, bazalwane, uNkulunkulu ukuthi angabi nakuthula azathumela ingelosi ukuthi, bazalwane, iyomvakashela ele basatha yamahasa, uthi izomtshela uCornelio usangalahlelwa ukholo, uthi izomtshela ukuthi iminikelo yakhe nemithandazo yakhe izwakele, ifike as a memorial before God. Ngoba khona ezinye izinto, bazalwane, esizenzayo esicabanga ukuthi, bazalwane, siyadlala masizenza. Iminikelo esiyenzayo sicabanga ukuthi siyalahla masiyenza, kanti, bazalwane, ezinye izinto ziyafika, bazalwane, in the throne room of God, in the altar of God in heaven. Zifike, bazalwane, zibe isikhumbuzo, sikhumbuzo uNkulunkulu i-divine plan ayenayo ngempilo yakho, ukuthi nanoba angasindiswanga, kodwa ngesimanga sokuthi wenza lento yasembusweni kaNkulunkulu, we have to remember this person. So iminikelo, bazalwane, nemithandazo oyenza njalo njalo, bazalwane, it brings a memorial to God, uthi, bazalwane, noNkulunkulu akakwazi ukuthula ngesimo sakho. Oh my God. The hence that's why, bazalwane, nabantu namhlanje, bazalwane, abangathola ama results ukuthi, bazalwane, baba bakhuleka bengakholwa, because into edosa uNkulunkulu ukholwa. Ngenzeka, bazalwane, into uyenze, ngenzeka unikele kodwa ungakholwa, and awukwazi, bazalwane, ukuthi uthi unikela ungakholwa, ngoba ukholwa, bazalwane, kuyi element yokureceive from God. Kusho ngamanye amagama, uma ungakholwa, umuntu ofana nomuntu ongenazandla, umuntu ocelayo kodwa anganazandla zokureceive lento ayicela kuNkulunkulu. So umuntu okholwayo, bazalwane, umuntu onezandla to receive everything that is divine from the Lord. So bazalwane, lento ukuthi, bazalwane, unikele ungakholwa, eyenza ukuthi, bazalwane, neminikelo yakhe ingakwazi ukufika in the altar of God. Oh my God, buka, bazalwane, amandla omnikelo ukuthi enzani kuKhayini noAbel. uAbel, bazalwane, wanikela, noKhayini wanikela, but buka ke, bazalwane, into edivine la, uthi uNkulunkulu akabuki njengamehlo abantu, bazalwane, akabuki bazalwane abantu ababuka ngayo, but umnikelo kaAbel, bazalwane, wafinyele kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli machaza incwadi namaHebheru, bazalwane, lithi umnikelo waAbel wangeleka kuNkulunkulu ngoba wanikela ekholwa. Oh, kusho ukuthi ngamanye amagama it's no, it's not a matter of fact ukuthi unikela ngento engakanani, but into incike ukuthi unikela ukholwa yini, because every service that you do before the Lord ungakholwa uyenzelise, ayifinyeleli in the altar of God. Into enza ukuthi azabe umnikelo kaAbela ube yiphunga elimnandi phambi kaNkulunkulu, okaKhayini ungamukeleki, ungabi yiphunga elimnandi, kuthi Kusho bazalwane, into bazalwane iyayidetermine bazalwane the sweetness of the aroma bazalwane of the sacrifice. It was the amount of faith or bazalwane even the availability of faith. So awukwazi bazalwane ukwenza inkonzo uyenzela uNkulunkulu ungakholwa. If umuntu ofuna ama results, make sure ukuthi bazalwane yonke into oyenzayo yenza ngokukholwa. Bazalwane, uCornelia azange bazalwane alo anikele kuphela, but wathandaza futhi. Kusho bazalwane into eyathi ngisho uNkulunkulu bazalwane ukuthi nanoba futhi ethandaza, wathandaza ekholwa uNkulunkulu waIsrayeli ukuthi bazalwane akukho okungenzeki kuye, uthi okungenzeki ebantwini kuye kuphela kuyenzeka. So bazalwane, ngizo encourage that person bazalwane oyitshela ukuthi yonke into ayenzayo bazalwane uyenzela ize. Ngizo encourage that person bazalwane odala ethandaza bazalwane athi uNkulunkulu, uNkulunkulu akangizwa. Let me tell you bazalwane, yabona ima ifaith yakho can be aligned to whatsoever that you are praying for, ingabi aligned nje kuphela kulento oyifunayo, but ifaith yakho bazalwane iconnect uNkulunkulu bazalwane, ifaith yakho bazalwane ingabi selfish ngokuthi izinto kumele zize kuwe kuphela, but uNkulunkulu ngokwazi ukuhlolisisa okujuleyo kusenhliziyweni bazalwane, inhliziyo yakho bazalwane kumele ifune lokho okufunwa yintando kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu bazalwane athintwe iminikelo yakho nemikhuleko yakho, ngoba zomkholini wayithandaza njalo njalo until God sent an angel as a memorial of his offerings and prayers. So ungacabanga ukuthi yonke into oyenzayo yenzela uNkulunkulu, yenzela ize. There is no such thing. Ayikho into ongayenzela uNkulunkulu. There is no level of sacrifice that you do for God that you do in vain, especially when you are doing it in faith. Hallelujah. In the Bible, even if you can have a faith as small as a mustard seed, kusho ukuthi nanoba bazalwane ifaith yakhe ingaba incane kangakanani, but ngesimanga sokuthi bazalwane nanoba ungathi uyathandaza kodwa unalo ukholo oncane, okubalekile ukuthi bazalwane ukukholwa kukhona. Uthi nanoba bazalwane ungaba ncane bazalwane okwembewu yesinaphi, lithi iBhayibheli bazalwane you can even tell a mountain. Yuzwe ukhulunywa ngokholo okuncane, uthi ungagudlula intaba ukholo okuncane, how much more awunokholo okukhulu. Haleluya. Ngiyakholwa ukuthi nasizakala bazalwane, ngiyakholwa ukuthi nasizakala, because bazalwane umndeni kaCornelius noCornelius basindiswa nje bazalwane ngesimanga sokuthi bazalwane one man stood up as a priest of his family. Into eyodwa ukuthi I will never rest until I see this God of Israel working in my family, because I know that this God of Israel does not fail. Ukuthi bazalwane ngiyacabanga ukuthi noKholi wayenomlando ukuthi kuzo zonke izimpi uIsrael wayengena kuzo uNkulunkulu akakwazi anqotshwa nakanye. So ngiyacabanga ukuthi uKholi wazibuza lento ukuthi what kind of God is this. Ngiyacabanga ukuthi bazalwane wayehamba njengespy eyongena in their midst just to get an information about this God. Lithi iBhayibheli bazalwane ungayibhala kahle ukuthi konke inzuzo ingakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. So bazalwane ngizo encourage into yomthandazo, ngizo encourage lento ukuthi do not rest because you are a priest in your family. Rise for your family, rise for your generation, ngoba le nsindiso bazalwane eyafika endlini kaCornelius bazalwane yafika just because of one man who was devoted to God. uNkulunkulu waze wathinta noPetro, one of the chief apostles, indoda ukhosa ukuthi bazane ilale kwehla iplate ebuye ezulwini. Ulo uPetro bazalwane in his comfort zone, uNkulunkulu bazalwane had to make a divine appointment. Concerning abezizwe. Ngoba manje bese kufulfileke imibhalo bazalwane ukuthi ke bazalwane even nesihlabathi solwandle bazalwane, that they will be part and parcel of the children of Abraham. Ngoba bazalwane, njengoNkulunkulu wayekhombisa uAbrahama izinkanyezi nesihlabathi solwandle, emtshela ukuthi uzoba ubaba wazo zonke lezi zizwe, wayemkhombisa ukuthi iy'ntaba zikhombisa u-Israyeli, but isihlabathi sezwe bazalwane bekhombisa abezizwe. So uma bazalwane uKorneliyo bazalwane ethandaza, kwathi karisheka isivumelwano uNkulunkulu wayenaso noAbraham ukuthi nezinja ziyayidla imvuthuluka ewa etafuleni. Oh my God, lesi sinkwa besibekela abantwana baIsrayeli. Bazalwane, nalaba bazalwane ababaleka ababalelwa nje njengabantu abangasilutho, they are given part in this inheritance. This is divine, bazalwane. Into yomthandazo so divine, ngoba bazalwane ithinta bazalwane izinto uNkulunkulu azihlele emaphakadeni, ithinta izinto uNkulunkulu avumelana nazo no-Abraham, the man of faith, the father of faith. So asikwazi bazalwane ukuthi sibe isizukulwane bazalwane esizodebesela emthandazweni, futhi singathandazi nje futhi bazalwane singakholwa, because ithi iBhayibheli bazalwane, ngokukholwa we are called the children of Abraham. Kusho ngamagama sipartaker to isivumelwano uNkulunkulu wayenaso ngabantwana ba-Israyeli bazalwane nabezizwe. Ngakho khona we partake lento umbuso kaNkulunkulu by faith. So yonke into yenzayo bazalwane, ungayenzi ukukholwa ungekho, nanokuthandaza ungathandazi ungakholwa, ngoba bazalwane, ngaphandle kokukholwa akukho umthokozisa uNkulunkulu. So I come to encourage you bazalwane ukuthi let's rise up as a generation and pray for our families. Isimanga esenza ukuthi bazalwane i-community yethu bazalwane ibe corrupt ngalendlela engayo, ukuthi bazalwane into ye-corruption iqala emindenini yethu, ukuthi we never taught our families how to fear God, we never taught our families how to pray, we never located our families to the God that we serve. Hence mabekhula bakhula ngeyindlela abayitholayo la emhlabeni. So if bazalwane imindeni ingavuka bazalwane and indoctrinate their families ngalo nkulunkulu lo esimkhonzayo, I know and I know and ngiyakholwa ukuthi Africa and the world will be saved. Only if the generation can pray, only if this generation can rise njengoKorneliyo bazalwane and stand for our families bazalwane and teach our families how to fear God. Athi we can rise bazalwane. I pray that we rise, because isizwe sethu bazalwane sibhubha kanje bazalwane, kunezimpi bazalwane ezweni lonke, into ayipushekanga bazalwane eParliament. I-corruption bazalwane ayilimazanga umphakathi wethu bazalwane, ngoba bazalwane iqala emphakathini lento. Sinabotsotsi namhlanje bazalwane, kunabafana abadla inyawupe namhlanje bazalwane, kunabafana bazalwane abangakhuzeki namhlanje. Imindeni yethu bazalwane ayibi nokuthula nabihamba ebusuku, ukuthi bazalwane bane-fear nokuthi bazalwane nabangaphuma bazalwane bangafa noma kunini. Haleluya! Abantu bayisabela iy'mpilo zawo because of the corruption usathane ayifakile in our families, because usathane ufike wafaka isifundiso samadimoni in our household. And that's why our communities, our businesses, our companies and our entire generation, even politics, kune-corruption engaka. So isono bazalwane sisidominate ngalendlela ukuthi bazalwane into bazalwane ukuthi imindeni yethu kumele bazalwane ikholwe kuNkulunkulu futhi kumele imesabe uNkulunkulu, azange ifakwe abantu besakhula. AmaZulu asho kahle bazalwane, athi igotshwa lisemanzi. So if we can fail bazalwane to indoctrinate our families ngaloNkulunkulu esimkhonzayo, silanda umlando ngaloNkulunkulu, sibalandele umlando ngaloNkulunkulu, sibafundise ngaloNkulunkulu, sibafundise izindlela zikaNkulunkulu. Oh, I'm telling you bazalwane, kuyovuka a nation bazalwane eliyibutho likaNkulunkulu. God will finally entrust families nesizwe sakhe, because lento iqala la emindenini yethu bazalwane. That's why uma uKorneliyu bazalwane ephenduleka bazalwane imithandazo yakhe neminikelo yakhe, into yokuqala uNkulunkulu bazalwane wawusindisa bazalwane uKorneliyu nomndeni wakhe wonke. Into yenza ukuthi kube lula ukuthi uKorneliyu bazalwane nomndeni wakhe usindiswe ukuthi uKorneliyu bazalwane already wasifaka isifundiso. So uma uPetru efika bazalwane ufikela phezu komsebenzi osoqediwe, because a family without a doctrine of God is dead. You will have a corrupt generation if you don't raise priests in our household to stand in companies, to stand bazalwane in our communities, to stand in government and represent the kingdom of God. I pray that God raise such a generation. I pray that God may raise fathers that will indoctrinate their families ngalo uNkulunkulu. Singamshumeli nje kuphela, kodwa sisimfake bazalwane, simhlephule uKristu. Sike sidle isidlo nemindeni yethu bazalwane emphinde unity. Sidle isidlo umzimba kaKristu bazalwane, siphuze negazi lakhe. Sihlanganyele bazalwane ekufeni kukaKristu nasekuvukeni kwakhe. Uthi uJesu bazalwane mahleni nabafundi mabadla isidlo bazalwane, uthi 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 idlani umzimba wami, athi phuze nale ligazi lami, uthi yenzani lokhu ukuze ningikhumbule. Bazalwane, I pray that God raises a generation that will teach their children ukuthi uKristu uyadliwa, ngoba into esenza ukuthi bazalwane simkhumbule njalo njalo uKristu ukuthi sihlala phansi. IBhayibheli bazalwane incwadini yeZenzo, iBhayibheli bahlanganyele ezifundisweni zabapostoli. Azange baphele lapho bazalwane, they even gathered, bedla bonke, bashare everything together. So if we can rise in one faith, in the faith that is in God that created heavens and earth, I'm telling you, our nation will never be the same again. I pray that God raises